Izinto zokufanele inhlale inzwana amakhanda. Kunjalo nje. Ukhombise na ukuthi waqhathwa welusi. Bakuzwa amandla nje shake kancane. Yebo kunjalo mfowethu. Yo, yale. So manje siye sakubona futhi uba nobudlelwane obuhle noKing nalomntana ekuthiwa uKing Zoso. Sorry ukumbiza ngomntana kodwa umntwana kusisiwelile. Obizwa ngoKing Zoso. Kwabuye kwahamba ngazi ukuthi angazi noma nanitalabhana noma nikhonena nikubanga vele ngike ngakubuza earlier ukuthi uma ngabe ngikhuluma ngoKing Zoso kukhamba yilo efika kuwena emqondweni wakho oqala wathi kufika nje idemoni nibangani noKing Zoso ngoba lithi nanizwana kahle nje kuqaleni nabalandeli nonke kaKhuzani nonke nikhuluma ngoKhuzani kodwa ngiyakwazi konke akazilandeli nje ngimthethisi bengathi uyandlela uKhuzani akamlandeli asilandeli uba cha kwaba ingane nje yakho umsuphuma esandleni kodwa ke gcina sesikulungiselele lokho sesiright manje ngoba phela mina ngumzali noma ke ungayizali lengane namabala ekhanda indala futhi uthi ngayizali mina nginayo ingane engangoZoso kodwa kuyingane ngoba uze emva kwami hayi mncane kodwa awuthi angazalo mawele cha amabanda ngiwasala.